Haleluya. Haleluya. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelela ubaba efundisi, ngibingelela amakhosikazi abo, abavangeli, ngibingelela bonke belihle igama lenkosi yethu. Belihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Omama, ogogo, omkhulu nabancane, belihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane, sizokhumbuzana unyaka nonyaka ngalezi nyanga zokuqala, siyasikhumbuzane ngamazwi asikhombisa awasho uJesu. Ushiluma wathi kwakungemnandi, kwakubuhlungu, khona kwakwenzeka kuye. Haleluya. Njengoba kwakhona kwenzeka kuye, yena akakhulumanga ngale ndlela wayizwa ngayo, kodwa yena akazange akhuluma be-negative, kwizinto ezazi-negative ezenziwa kuye, kodwa yena wakhuluma ngo-positive. Haleluya. Ngiyangithi-ke bazalwane, mina, haleluya, ayasifundisa amazwi asikhombisa indlela okanye umhlahlandlela wekholwa. Haleluya. Ngoba konke okwenzeka kuJesu nakuthini imihla namalanga kuyenzeka. Haleluya. Siyakwizwi lokuqala-ke bazalwane. Haleluya. Laphela kuLuka 23 verse 34. Luka 23 verse 34. Uthi kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzelana inkatho. Haleluya. Baba, bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzelana inkatho. Haleluya. Bazalwane, uJesu la sengishilo ukuthi ukhuluma kwakhe ubuhlungu bona, kodwa yena ukhuluma ezimnandi. Kwangendlela akakhuluma ngayo, akakhulumi kambe ngokugcizelela, ukhuluma politely, uthi Baba, bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Wayebuka ukuthi konke abakwenzayo abakwazi. Haleluya. Alikuhlela lapha esithi babelana ngengubo zakhe. Haleluya. Benzelana inkatho. Haleluya. uJesu uyabathethelela, although esazi ukuthi lezi ngubo they are not ordinary izingubo, but ingubo lezi zazinokuphila, zazinokuyisa isithunzi sasontombazana. Haleluya. Basifunda bazalwane, siyafunda laphana. Haleluya. Kunethu. Haleluya. Ntombazane nomopho. Haleluya. Ayizange imapha uJesu physically, but yathintani umphetho wengubo. Kodwa noma kunjalo, haleluya, uJesu uyabathethelela. Haleluya. Ithizwe lenkosi wathi ngawuthinta umphetho wengubo waphela umopho. Haleluya. Haleluya. uJesu kodwa phezulu uthi hawu, Baba, bathethelele ngoba bakwazi akwenzayo. Haleluya. Intombazana yaseyiphelelwa ngisho isithunzi, yaseyiphelelwa ngisho ngamandla, yaseyiphelelwa ngisho imali, isizame konke. Haleluya. Kodwa nje labalilanga yathi mangathinti umphetho wengubo. uJesu uyavuka lezi ngubo abenzelana ngayo inkatho. Haleluya. Ukuthi uma bebezazi ukuthi zibaluleke kangakanani. Haleluya. Lapha masifunda izwi lenkosi, siyafunda ukuthi kuthiwa owesifazane wayenomopho. Ngamanye amazwi wayedescribe okanye wayechazwa ngendlela akayiyo. Haleluya. Kuthiwa owesifazane owayenomopho. Haleluya. Wayengasabizwa ngamagama. Haleluya. Kodwa yena, haleluya, umazwi ongamsindisi. Haleluya. Siyenzeka izinto ezibuhlungu njengoba ngishiwo ngaseqaleni. Kathi singabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Sonke lezi zinto ezenzeka kuJesu zenzeka kithina, kodwa siyafundiswa ukuthi uthethelele. Umthethelele umuntu ongezanga nakuwe azoxolisa, kodwa umthethelele. Haleluya. Ngoba esisimo uyasenza kanti akakwazi akwenzayo. Haleluya. Ekseni egameni kaJesu. Haleluya. Angazi udescribe kanjani. Haleluya. Ukudescribe ngento ebuhlungu, uthiwa lo mama waphela singane. Haleluya. Ube kubuhlungu kuwe, ungasatsho ukuthi igama lakho, kodwa uthiwa lo waphela singane.
ngiyabheka nje mina okwamazalwane uthi intombazana ndini kambe ayingasakwazi nokuhamba nabanye abantu. Haleluya. Bathi mabe bayatshiya sondela kubo babaleke ngoba nayo nomopho. Haleluya. Ayingasakwazi bazalwane nokuthi ihlanganyele nabantu. Haleluya. Ngoba nayo nomopho angazi ukuthi ulapho umopho wathi uJesu. Haleluya. Awunokuthinta namhlanje imphethe ingubo yakhe. Haleluya. Unokuthola uphila. Haleluya. Uphile ejuleni. Haleluya. Uhambe nje bathi ngoba bayazi ukuthi hayi lokho kanje. Haleluya. Haleluya. Kodwa wena ngokusephe uthinta umphethe wengubo. Haleluya. Uthola ukuthi uphila khona. Haleluya. Lethusi lenkosi bazalwane lapha kungenesis uNkulunkulu wamhambela uSara. Haleluya. Wenza nje ngokukhuluma kwakhe. Haleluya. uJesu bazalwane. Haleluya. Intombazana ikhulumanga icabangile. Haleluya. Ayiphikiselanga kodwa intombazana ingaphikiselanga njalo. uJesu wala inhliziyo. Haleluya. Wabese sithi uphikisile. Haleluya. Haleluya. Bazalwane usuku bazalwane asithinta umphethe wengubo kaJesu. Haleluya. Uthi babelana ngengubo zabo. Uthi benzelana inkatho. Kodwa uyabathethelela. Uyabuka ukuthi sebekhohliwe yini abanye babo. Haleluya. Ababelana nalezi ngubo okanye lezi nkatho nalezi ngubo abanye babo bebekhona dingelanga intombazana iphila kodwa nabo ukwenzwa kwankatho-ke uthi babecabanga ukuthi ungathatha yini ingathathwa ubani lezi ngubo. Haleluya. Zenzani? They're not ordinary ngubo bazalwane, but lezi ezinocobo, lezi zazokuNkulunkulu, lezi zazokuphila. Haleluya. Haleluya. Lezi zazokuletha amandla, lezi zazokuletha ithemba. Haleluya. Haleluya. Nalokho bazalwane egameni likaJesu uthi baba bathethelele kuba babaza bakwenzayo. Angazi sobathethelele bangaphi. Mhlawumbe wabona wena ingane uthi angisoze ngamthethelele uyoze kuyofa. Haleluya. Mhlawumbe khona ukuba kakwenzayo. Mhlawumbe kuncane nje wena. Haleluya. Akakwenzi mhlawumbe wabanyathela. Haleluya. Uthi kodwa nje angisoze ngamthethelela. Namhlanje siyafundiswa bazalwane unyaka nonyaka kulezi nyanga zokuqala siyafundiswa ukuthi sithethelele. Inkosi usiyibusise. Amen. Mshayeli izandla bazalwane. Babelana ngengubo zakhe. Abayazi imvelo yengubo zakhe. Babelana ngayo. Thumama Makala babekhona abanye esindisa kodwa namhlanje haleluya sebabelana ngengubo zakhe. Masithethelele bazalwane konke baleke kakhulu lento. Balekile. Angazi ukuthi ngomzalwane kanjani ungathetheleli. Angazi kusuke ithini into. Usuke uqonda ukuthini. Hayi ningasitelisi bazalwane. Hayi. Phela uyasitelisa phela. Uma ngabe wena ungathetheleli, awu umzalwane asithethelele ngoba yena wathethelela isimo senzima. Haleluya. Sizoya ezweni lesibili uzoba nami eparadise. Ubrother uSawulos simshayele izandla esezandla. Haleluya. Mbingelele Fundisa umalunga umamalunga bonke abazalwane ngokuy'nkundla zabo. Mbaleke ukuthi uma ngiyibala one by one ngizosuke ngishiye esibalulekile. Makabonge uJesu. Ngibonge ithuba ngowakhona la ekhaya eJerusalema ngaphansi komvangeli umcinela igama umsawinkosi wakaduma isibongo. Ngenza izwi lesibili elitholakala kuLuka 23 verse 43. Ngizoba mncane nje kakhulu. Elifundeka kanje. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Amen.
39 kunyuke la sithola izelelesi eziwu-2 ezizobethelwa nenkosi uJesu. Izelelesi eziwu-2 sithola ukuthi zazinolwazi kulesikhashana nje sincane ngicela ukuyifunda bazalwane lapha khona nizoyizwa before sifike kuleli luzo. Ithi njalo esinye sezizelelesi ebeyiphanyekiwe samhlambalaza sathi wena usiye yini uKristu na zisindise kanye nathi. Sase siphendule esinye sasithethisa sathi nawe umesaba uNkulunkulu ingani ukulokhu kulahlwa nawe na. Thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukela okulingene nesikwenzile kepha lo akenzanga lutho lubi. Sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufikile embusweni wakho. Bese ngena kulesi ke ngikhuluma ngalo ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzoba nami eparadise. Lezo leli sezu-2 engikunothile mangilifunda ngithola ukuthi zo-2 zazinolwazi ngoJesu. Zazinolwazi ngoJesu. Umehluko ukuthi omunye wayazi uJesu ukuthi unombuso. Omunye wayengazi ukuthi uJesu unombuso, wayazi ukuthi uJesu uyakwazi ukwenza imangaliso. Ubufakazi ukuthi lo munye zisindise bese usindisa nathi. Lo munye into ayicelayo ngeJesu akacela ukusindiswa. Uthi ngikhumbule umsufikile embusweni wakho. So la bazalwane ngibona inkosi uJesu mayifika nje on earth yayizoshumayela umbuso kaNkulunkulu ilethe umbuso kaNkulunkulu. So lesi siselele sesibili sithile emanonini inkosi uJesu uma sithi amkhumbule embusweni waso ngoba ufuna lento vela ilethile emhlabeni yombuso. That's why kwenza lo oqala ngabe ekhuluma ethi sindisa uJesu uyamziba ngiyacabanga ukuthi wayengekude kakhulu wayimuzwa kahle leyisho ukuthi sisindise nathi sisindise. Kodwa akamphendula uzophendula lo othi ngikhumbule embusweni wakho. Ngoba ufuna le message ayilethe emhlabeni yombuso kaNkulunkulu. So bengizothi ke namhlanje bazalwane asibenalo ulwazi ukuthi uJesu unani. Singafuni imangaliso kena kepha sazi ukuthi unani. Abathola imangaliso oyathola isimangaliso la ulo engafunanga isimangaliso ulo wafuna umbuso wezulu. Lapha Mateyu 6 verse 33 uthi funani kuqala umbuso. So uyabona ukuthi ukuze uthole lento oyifunayo awuyitholi ngokuthi ucele yona. Ufuna umbuso kuqala bese uthola lento oyifunayo. Sibona la uyazibeka ukufuna isimangaliso. Noma eseduze kakhulu uJesu nawe kodwa uyakuziba kuphela. Ngoba ufuna isimangaliso. Khona la yikho khona ethi ngeke abenzele imangaliso laba sebemlandela kakhulu ngoba benza izinhlanzi ngaphambilini. Mase sebebuya sebebaningi kakhulu akenzanga isimangaliso because abantu nasebefuna imangaliso uJesu akani-8 noma akarespondi. Akarespondi nofuna uresponda uma ufuna zintathu kuyitephe engiyidiscovile la. Ukuthi 1 uyavuma izono. 2 bese uyacela umbuso kaNkulunkulu ukuthi uthole bese uthola i-answer. Awuqali ngokuthola i-answer. Qala ngokuthi ucele inkosi uJesu uvume bese uyacela ukhunjulwe bese uthola i-answer. Njengoba sihlezi lapha bazalwane sinezinto eziningi esifisa uJesu asiphendule kuzona. Kodwa manje siyafana naleselelesi esasinaka left. Sithi Nkosi awuyiyeki isingane izingane zami idakamizwa. Nkosi awukwenzi ngani ukuthi siyamdimanda uNkulunkulu awukwenzi ngani ukuthi lo wayebona ukuthi la ngifanele uJesu njengomuntu ozothi kufanele ukuthi izingane zami zingihluphe ngoba nami ngisakhula ngenza 1 2 3 4. Kufanele ukuthi ngibe kulesi simo ngoba nami izolo bengenza 1 no 2 no 3 ukala uvuma izono zakho. Bese kuzothi Nkosi ngikhumbule embusweni wakho. Bese uyayithola i-answer. Uyithola i-answer. Okuyilokho bazalwane ngiyabonga kakhulu ithuba. Amen.
izandla ezinkulu, izandla bazalwane. Umbuso kaNkulunkulu iyona message uJesu abade silethele yona emhlabeni. Akujwayelekile ukuthi abantu bakwazi ukuyibamba into ebalulekile. Njengoba esho nje ubhuti Musa wenkosi, abantu abayibambi into ebalulekile, kodwa babamba into ebakithazayo. Babamba into ebajabulisayo ezokukwa abanye abantu. Ngoba kahle kahle thina mhlambe kwesinye isikhathi hayi ngoba sikholwa ngempela. Yingoba sifuna ukubamba sibone. Sifuna ukuzwa ukuthi bazothini nje abantu nje ngathi nje. Kodwa uJesu lo ekumele ngabe siyamveza asibavezeli. Funani qala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Hallelujah. Hey, that was powerful. Hallelujah. Hallelujah. Main message uJesu ayizele emhlabeni. Ngizocela siye kwizwi lesithathu mame bheka indodana. Socela umama Mthele wawaji. Hallelujah. Fundisi ngiyabingelela babunkosi abafundisi bonke abavangeli amadikons ibandla lonke ngithi ukuthula bangcwele ngiyabingelela ke bangcwele kwelihle igama siyaphuthuma ke bazalwane ngiyacela sivuleni ngokaJohane 19 ngizofunda amazwi amabili laphaya ngokaJohane 19 bangcwele ngizofunda u26 no27 ngiyacela my angel ungifundele mama my Jesus Uthe uJesu ebona unina nomfowabo. Oh Jesus uthe uJesu ebona wabona uJesu bazalwane ubona uKristu Jesu umi kabi umi enhlungwini alibonga igama lenkosi ubuka umama wakhe alibonga igama lenkosi kodwa umbuka esenhlungwini alibonga igama likaKristu Jesu izwi lithi ma
ukusindisa okulahlekile. Sasilahlekile sasikude bazalwane. Awusangena bangcwele. Sangena ithandwa zezulu. Sangena kuKristu Jesu. Amen. Alibonge igama lenkosi. Ngicela isikhathi bazalwane. Enhlizweni yami kunalo myalezo nje othi uJesu elaphayana bazalwane enziwa yini uKristu Jesu. Usethi ke umama kuJesu iwayini liphelile. Usethi uJesu mami ungene ngaphi kokwami? Ngiyezwa bazalwane ubuza uma wakho uthi ungene ngaphi kokwami? Hayi madoda ngithazwa yile ntombazana uMaria. Ithi konga kusho anokwenza. Bazalwane sime njengoba sime ngokuthi konga kushoyo siyakwenza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Simshayile izandla bazalwane. Indaba yoniwo wesifazane ensimini yaseEdeni. Namanje sithole owesifazane ebuyisa ibandla. Hallelujah. Kubalulekile bazalwane ukuthi kwesinye isikhathi ilalele le message ngoba ikhona into uNkulunkulu kushuthi abekade efihlile. Hallelujah. Sonile sabesifazane kodwa uNkulunkulu uyasinikeza ichance. Uyasinika ichance. Hallelujah. Ukuthi silungise. Asilalele bese siyalungisa. Hallelujah. Sibheke le ndodana eyibandla kaNkulunkulu. Sizoya ezweni lika4 eli lamasabathane. Sizothola umama Maphumulo wakwaSini. Cela simshayele izandla. Azafike bazalwane. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda ngokukhulu ukuyithoba ubingelela ubaba wethu bamalunga, umama wethu uMamalunga. Ngibingelele kakhulu obaba abaphakathi kwethu nakule ndawo ngokukhulu ukuhlonipha bese ngibingelela ingcezu zonke ngokwey'khundla zabo. Ngibingelele ama-worshipers, ngibingelele uShayibhubu, ngibingelele uSunday School egameni lomfeli wami uJesu Kristu. Amen. Ngicela ukuba siye ezwini kababa uNkulunkulu kulesi sikhathi ngenze bazalwane ngizizwa ngithobekile kakhulu ukuma kule ndawo ngizosho amazwi ashiwo uJesu Kristu. Haleluya. Ngizizwa nje ngithandiwe kakhulu amaZulu ukuthi akhethile ukuthi ngizosho amazwi ashiwo uJesu Kristu. Haleluya. Ngiyacela ngalesi sikhathi ukuthi siye ezwini kuMark 43. uMark 15 verse 43 ngiyaqolisa. Haleluya. Ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, lama sabakathani, okungukuthi ngokuhunyushwa, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Haleluya. Ubaba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha la uJesu
wayecabanga ukuthi ushiyiwe uNkulunkulu. Haleluya. Kanti uNkulunkulu akamshiyanga njengoba nje wayeseyinhlungwini uJesu Kristu ezwa ubuhlungu bazalwane. Kodwa ngiyamthanda ke uJesu Kristu ngoba wayeyiqonda into wayeyizele emhlabeni. Siyamuzwa khona la kuMark 9 esho ethi ngizile emhlabeni ukuzohlushwa futhi ngife ngibuye futhi ngivuke. uJesu Kristu lana uyayiqonda noma ngabe wayesezwa uJesu Kristu ukuthi ingathi ushiyiwe ngenxa yobuhlungu wayebhekane nabo, kanti uNkulunkulu wayengamshiyanga. Nanokuba esakhuluma ethi Eloi Eloi, ingoba uNkulunkulu wayekhona, kodwa ngenxa yobuhlungu wayebhekane nabo ngaleso sikhathi. La ezwini kaNkulunkulu kuyena Masicala 33 uthi ngehora lesithupha kwaqale kwabamnyama, kwathi ngehora lesishiyaka lolunye kwase umemeza kakhulu uJesu Kristu. Haleluya. Ithi indaba kaJesu Kristu namhlanje nakithi kuyenzeka ukuthi kufike isikhathi sokuba mnyama empilweni zethu. Hayi ngoba uba uNkulunkulu usuke engekho, kodwa uba uNkulunkulu yisikhathi lesi, njengoba nakuJesu Kristu safika isikhathi sobumnyama. Kodwa akusho ukuthi makufika lesi sikhathi uNkulunkulu usishiyile, yingoba uNkulunkulu evumile nje ukuthi sifike lesi sikhathi. Bazalwane, ngiyayithanda indaba kaJesu Kristu ukuthi wayeyiqonda into ayizele emhlabeni. Ingathi nathi singaqonda ukuthi la mhlabeni injongo kaNkulunkulu ukuthi asilethe kulo mhlaba, asisekelele siba kube kunamhlanje sisaqhubeka sisaphila. Ingani ngathi injongo kaNkulunkulu, ubaba uNkulunkulu ufuna abantu bakhe, ufuna abantu abazongena ekuphileni okunaphakade. Uma kufika iy'nhlungu kithi, akusho ukuthi bazalwane funa sishintshe ukukhuluma. Ngiyamthanda uJesu Kristu umethi uNkulunkulu wami, usabiza ngoNkulunkulu wakhe, akakushintshile ukukhuluma. Usathi uNkulunkulu wami ey'nhlungwini abhekane nazo, ingathi namhlanje ey'nhlungwini esibhekana nazo, noma ngabe yiziphi iy'nhlungu, singeshintshe ukukhuluma kwethu, singahlala sithi uNkulunkulu wethu nasey'nhlungwini esibhekana nazo
asiqhubeke abe uNkulunkulu wethu. Haleluya. And let fulfill imission uNkulunkulu asilethele yona emhlabeni. Hayi siyabonga kakhulu. Siyadla namhlanje kakhulu bazalwane. Ngizocela siye ezwini lika 5. Haleluya. Ngomile. Haleluya. Ngosisisili. Haleluya. Simshayile izandla esenza ngaphambili. Ngiyabingelela ubaba noma umfundisi Malunga egameni likaJesu. Ngibingelela abafundisi bonke abakhona egameni likaJesu. Ngibingelela abavangeli, amadikoni. Haleluya. Ngibingelela omama, obaba, ogogo, omkhulu egameni likaJesu. Ngiyabingelela iyouth yonke egameni likaJesu Sunday School. Haleluya. Ngibingelela i-worship team. Ngibingelele abashayi begroup bese ngibingelela ama-ushers egameni likaJesu. Amen. Igama lami nguSilindile bazalwane Mande, umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Haleluya. Ngiqhamuka egrejini yaka-F under umvangeli uCileka. Haleluya. Izwi lami-ke bazalwane lithi ngomile. Izwi engizokhuluma ngaphansi kwalo lithi ngomile. Ngiyacela nje siphuthume siye kuJohn 19 uvesi 28. Haleluya. John 19 verse 28. Bafundeka kanje. Uthi-ke emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwa ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Haleluya. Lana bazalwane ngokuqala ngasibona uJesu esho isidingo sakhe. Simbonile ewasho amazwi lawa ngemuva kodwa emva kokuba esekhulumele ilizwi lakhe lesine lithi uNkulunkulu wami ungishiyelani. Usethi-ke kuleli lesitani uthi ngomile. Haleluya. Ngikhumbula laphaya kuJohane uma uJesu ekhuluma nentombazane yaseSamariya. Haleluya. Ethi ophuza lamanzi kasayukoma kodwa uJesu la simthola ethi ngomile. Haleluya. Jesu ngabe umeleni. Haleluya. uJesu womeleni bazalwane ngoba yena uma uphuza lamanzi akuye awusayukoma. Haleluya. uJesu womele ibandla. Haleluya. Unekethi mina wayemele mina nawe egameni likaJesu womele ibandla bazalwane. Lento ye-soul winning uNkulunkulu ibaluleke kakhulu. Ufuna imphefumulo ezosindiswa ngoba i-purpose yakhe uNkulunkulu kwawukuthi mina nawe sisindiswe. Haleluya. Uthi ngomile. Umyalezo wami nje namhlanje kule lizwe elithi ngomile ukuthi bazalwane asilangazelele ukulanda imphefumulo. Haleluya. Angaphumi umzalwane enkonzweni ngenxa yethu. Haleluya. Thina i-purpose yethu nje kufanele kube ukuthi silanda imphefumulo njengoba noJesu naye wayemele ukulanda umphefumulo yethu. Haleluya. Sasindiswa ngenxa yakhe egameni likaJesu. Yilowo nje umyalezo wami namhlanje bazalwane ukuthi asilangazelele ukulanda umphefumulo. Amen. Haleluya. Simshayile izandla sihlale phansi bazalwane. Wena womeleni. Wena womeleni. Kumele womele into ezojabulisa uNkulunkulu. Imphefumulo. Haleluya. uNkulunkulu abantu bami bayabhubha ngenxa yoswele ulwazi. Cabanga nje into encane kangaka ukuthi wena nje mlandi lezi uma sefikile uzoyithola lezi. Haleluya. Ukumlanda asibalande bazalwane uJesu ibona lokho akufele. Haleluya. Sizoya ezweni lika-6 ufiziwe. Sizocela ubaba uNdlovu kaJesu eze ngaphambili egameni likaJesu. Hallelujah.
Hallelujah. Angibingelele egameni likaJesu. Wabafundisi uMaluka, abafundisi bomafundisi uMaluka, abafundisi bonke amadikoni egameni likaJesu abavangeli. Ngibingelele nonke abazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngiyacela sigijime bazalwane lesikhashana esincane naso siye ngokaJohane chapter 19 sizofunda verse 29 and 30. Lapho nakufundeka khona kanje. Kwakube khona isitsha sigcwele uvinika. Khona baxhoma ilula ligcwele uvinika othile lwehisophi. Balisa emlomeni wakhe. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uvinika, wathi ufezile wagebisa ikhanda wafa. Amen. Egameni likaJesu siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngalelizwi bazalwane. Amen. Sekukhulunywa kakhulu egameni likaJesu. La ngizothi uJesu wathi ufezile. Amen. Jesu indaba uthi ufeziwe ubusuke besikhanda uyafa. Ingenxa ukuthi lokhu abekuzele emhlabeni sekuqedile. Amen. Egameni likaJesu. So lelizwi ngilithatheke ngalibhekisa kumina. Amen. Ukuthi ngabe ngabe kufike sami isikhathi sokufa into uNkulunkulu angilethele wona emhlabeni ngizobe ngiyenzile yini. Amen. Into la ngathi wekusho eyiqhayiso yabona ekade shawe linyazo kubhlungu kumnandi. Amen. Lokuzwala masezofa ethi kufezile. Shuthi kwenzeke lento uNkulunkulu akade eyifuna noma yena nobaba into ababevele bekade beyifuna. Hallelujah. Uthi kufezile ngizothi ke ngalesikhathi ungavumi ukuthi uficwe isikhathi sokuphela kwey'nsuku zakho ungayenzanga uNkulunkulu into akulethele yona emhlabeni. Amen. Ngoba mina nawe njengoba sile emhlabeni even noma njengoba sile ebandleni kuna something kunento ethize uNkulunkulu asithembe ngayo ekungafanele uvume ukuthi kufike izinsuku zokuphela kwakho ungayifezanga. Amen. Ngabona bangabe thi ushayiswe imoto manje uyabona usilawu umphefumulo wakho uphuma ungasho ukuthi ngempilo yakho ifezile intando kaNkulunkulu. Amen. Elithizwe kaNkulunkulu ngesona esisodwa esiphenduka izulu liyahlokoma. Mangabe uqala ukwamukela uJesu ila khona kusuke kuqala khona uzoqala khona icebo likaNkulunkulu into ayizele emhlabeni. Amen. Ngoba ngabe usayiphilela nje uJesu ngamukeli usungaqala. Amen. Ngizothi ungavumi nanoma yini ezophazamisa ukuthi ufeze icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Hallelujah. Noma ngabe bangani noma ngabe umzalwane othize osendele eduze kwakho umbona ukuthi uzophazamisa into uNkulunkulu afuna ukuthi ukuyenza ngawe khela kulowo mzalwane. Amen. Egameni likaJesu uzosho njalo nje sengihlala phansi ukuthi wathi ufezile. Ngenqolisefeze konke umsebenzi awuzele emhlabeni ukuzola impilo yami nawe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ukuze mina nawe sizakale. Hallelujah. Lathi
Haleluya. Ngibingelela amadikoni abavangeli egameni likaJesu Sunday School abantu abasha. Haleluya. Ngibingelele kakhulu abaphathi bethu ngapha abasenzela kule mnandi enkonzweni. Igama lami ke ngimnomfundo ngokwamukela isibongo ngisindisiwe egameni likaJesu. Kuthiwa mangizoshaya izilogqi. Haleluya. Ngiyabheka abazalwane sebehambe kakhulu abazalwane abashumayela sebengenze ngashawa inkembe sengiyasaba. Haleluya. Ngiyabonga ke uNkulunkulu ukuthi masifika la izwi lami likuLuka 23 uverse 46. Ngiyacela nje usitheka la angifundele egameni likaJesu. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Haleluya. Izwi lokugcina leli alikhulumayo. Ngifuna ukuqala la ekuthini libhalwa ubani leli izwi. Wayemngakanani? Haleluya. ULuka ebhala ngaleli izwi wayesemncane. Kodwa uyayimonitha lento yokuthi ake ngilalelisise ukuthi kwenzekani sesesiphambanweni. Haleluya. Ngoba kwakunalento wayefisa ukuyazi ukuthi iphele kanjani impilo kaJesu. Ayibonge Inkosi. Uma eyibhala leli izwi wabhala maningi. Uthe bayiqala nje bhala wabhala ngokuthi baba bathethelele.
Jabula, jabula mzalwane, liselelo twa, liselelo bithuna, ivukile ngonyama. Jabula, jabula mzalwane, liselelo twa, liselelo bithuna, ivukile ngonyama. Jabula, jabula mzalwane, liselelo twa, liselelo bithuna, ivukile ngonyama. Jabula, jabula mzalwane. Haleluya. Hayi bazalwana, siyiphinda izandla. Sihle kakhulu, sihle kakhulu. Umoya wakho ubekaphi? Ubekaphi umoya wakho? Sekukhulunywe kangaka, ubona ukuthi umoya wakho kumele ubekephi. Haleluya. Ngoba la ubeka khona umoya wakho, ila khona ukuphumula kwakho. La khona umoya wakho, ila inhliziyo yakho yonke zibheke khona. Asibeke kahle, sibeke umoya wethu la uNkulunkulu ezosibekela kahle khona. Haleluya.